Sanibonani khala maphupho mawukuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku TikTok ufike usifollowe ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube, so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma comment section. Ake sikhulume ngamaphupho enhlahla. Wona vele maningi kakhulu noma ke singeke siwaqede, kodwa ngizozama ukuthi lawa ababuze kuma comment ngiwahlanganise bese ngiyanitshela ukuthi iwona ke lawo awenhlahla. Ngicela ukuthi silandele ebese ke uyasubscribe ku YouTube channel yethu ukuze ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ngifaka impendulo oyibuze ku comment. Amaphupho abika inhlanhla. Ukuphupha udla usweet, ukuphupha imali emhlophe, ukuphupha uthenga izimpahla namanye amaningi. Lawo maphupho asuke biyinhlanhla. Ungaphuthuma ku YouTube channel yethu nansi link ku bio ukuze uzoba nolwazi oluphelele ngamaphupho amaningi. Nisale kahle.